Ukuthi uma ngabe ugana nomuntu onengane ngaphandle, akasigqoke isidwaba uma ngabe ezokugana noma ngosuku lomgcagco, akulona iqiniso lelo. Ngiphawulisa ukuthi nginamakhola amaningi enhlezi ngiwa-receive-a. Ngiye ngiyiphawule into ngoba sengithola ukuthi baningi abantu abane-information engazi bayithathaphi noma bayithola kuphi ukuthi kuyiqiniso elingakanani Nkosi embona ukuthi umuntu onengane mekugana ngosuku lomgcagco akasifaki isidwaba futhi akachelwa ngenyongo. Ayikho lonto. Abantu baphambanisa inkulumo ngoba sinosolwazi abaningi esebengosiyazi abangalinikezwanga ithuba lokuthi noma bephiwe ukuthi bazi. Bathanda kakhulu ukuphikisa entweni, ingakho bephikisa ngisho umshana bethi umshana akaze bekhona kaZulu. Kulungile-ke asiyeke kamshana ngoba nanani ngoba ivusa uhlemvana kubantu abaningi because abanye vele bahlala emshadweni ayibathinte, that's why baphasisa inkulumo ethi umshana akayishisa impepho ekubeni kukhona imizi eminingi engasenabani lapho lo mndeni yakhona wafa wonke kwaphoqa ukuthi abashana balivusa ikhaya beqale phansi bese kuthiwa kulandwe usibongo ufana ezemkuphi ezemsamo. Umsamo unzima ngisho ukunikeza umuntu wakwenu kuthatha usibongo ufana ezoshisa impepho into ebucayi kanje umsamo bethi hayi ngeke phela umshana ayishisa impepho akuvumelekile angeke beze bemuzwe emsamo kodwa ithongo liyamfuna futhi la komalume odala imuzwa mekhuluma emsamo adluleni komshana. Ngisekuthenini ayikho lenkulumo ethi umakoti uma ngabe ezogcaca ngesintu akasifaka isidwaba esigcawini akukhona erenke futhi akhona etavern la ungenamthetho khona etavern ngcono nje erenke kunemthetho la ufica nje kunombani uyahlala omunye agroove omunye uyalala nje ngenza noma yini etavern kumnandi nje lapha akukhulunyiswana omunye uyabhema khona la so lapha kunomthetho esigcawini ingakho sokukhona iphoyisa kukhona izinduna esoyibheka amaviyo yabo insizwa ihlala ngasenta izothe eyisuyifaka imvunulo lithi shayela kumdlalo wamacansi zizothe bese kuphuma utshwala obuzohlala la bezulu ngoba na kuzonyuka umthimbo ngezansi uzothemeleza uzokuthi siyakhuleka nabakubani thina abakubani silethe ingane kuthiwa kuthulakala ukuthi cwaka kukhuluma impunga ichaze ngodaba ngohambo kuthiwa nansi ingane siyilethe namhlanje muzi kabani nesihlobo lena zinafika la isikakhulukazi ke le kuyenzeka ivele esigcawini ukuthi umkhwenyana uyakwela mhlawumbe ikomoto kuyenzeka futhi ingaveli izivele bese kuhlanganiswa indlu uthi cha kahle kahle umkhwenyana kunenkomo yasala la yebo khona zaphuma ezokuthi zaphuma kwasala inkomo yokuthi so unkosikazi vele akaqedwa kuyenza sinudwende unkosikazi engaphelelanga. So abantu baphambanisa lenkulumo ethi umuntu onengane akakwazi ukuqoba esithebeni. Ngicabanga ngalokho ngeyami indlela ukuthi inakho ngingamnikeza khona igunya ukuthi akaqobe esithebeni uma nomntwana. Ngaze ngasho ngelinye lamalanga ngathi mina uma ukuthi ugana nomuntu onomntwana vumelanani ukuthi lo mntwana kusengenzeka uthola omunye umakoti osekuzoba weyidalwa. Kunento eyayenzeka eqala umuntu wayelotshelwe uyise emkhulu amlobolela intombi ayikhiphe zonke inkomo bese ethi umakoti wasekhaya noma umakoti wakakanalo ilungelo lomfana lokuthi lo makoti ashaya umthetho noma amenze ini. Bese kuyima undodana kube uyena onamandla akhe bese lobolo wakhe umakoti osezoba ephuma ethukuthukini zakhe. So qala ubaba wayethi mina namandla ayilobole intombi alobole indodana yakhe. Bese ke kuba ukuthi lo makoti akeze ukuphuma noma bethiwa iziphi izimo lo fika eqaleni ekhaya akaphuma umakoti omdala nje akaphuma ekhaya siye sibone isimanga izinto iphambana umakoti omncane okwazi ukuphuma. So kwazi ukuthi sasingaplanwa ke isithembu kwakuvele kuyinto ebusayo ngoba isithembu sinento eziningi ongasuyichaza ongasuyibona ukuthi owesifazane noma ngabe sendaweni yakhe akakwazi ukuphekela indoda. So kumele iphekele ubani akakwazi ukuyiayinela kumele ayinele ubani. So ingakho kwaZulu izalukazi azikuvuma indaba yesithembu zingenankinga nayo. So ke uma ngabe kuukuthi useyinsukwini zakhe noma usendaweni yakhe indoda kube ukuthi mhlawumbe yona ilangazela ukuthi ingaba senjabulweni kube ukuthi iya kwenye indawo yabona. So ziningi izimo bezenza ukuthi abantu unkosikazi ebembili lendodeni iyodwa bebabili noma bebathathu kube kungachazwa bengekho nje izazi ukuthi kuze kuchazwe uma ukuthi mhlawumbe baphazamisene uMandlela nami siphazamisene ngizokwazi ukuthi ngiyolala kuMamvelase ngoba ukulala noMandlela noma ngiphekela ukudla esadiniwe sekuyidla kubi lelo ngoba kusafune senze inhlambuluko na ukuthi sikiye saphazamisana emoyeni. So ke yizo zonke ezebenza amadoda aqala ahlale benesikhathi ehleli ngoba bekunemgomo ethile biphilwe ekhaya. Ngiyazi ukuthi khona abantu abazidumba bangezukuzwa lenkulumo. So isithembu besingaplanwa kuqala besingaplana ngesithembu into ibivele ikhona yenzeka. So ke uma ngabe ukuthi umuntu okuganile unengane kusofanele kumtshela ukuthi asemaningi amathuba ukuthi uthole omunye especially uma kuwena wedwa umfana
ukuze uzokwazi lowo muzi ukuthi kube nomuntu oba unkosikazi oyophatha umbese axobe, ngoba esithebeni kwakuhlela amakhosikazi okhokhokazi ababeshelwe, abanye bethwaliwe, abanye bagigwa ngenkulumo, babhlabha ngenkulumo, baqoma bengalindele, kuvulwe ngasesakhanjiswa inkomo. So beqoma abantu abamsulwa ebebevele bengayazi enye indoda, ebebazi amadoda abo. Ingakho isikhathi esiningi ngizakwazi bekithi mina ngaqala la ekhaya ukwazi ngendoda, ngangazi lutho, ngangazwa lona uthando lothi yini. Uzudabuka ubona ukuthi cha, indlela impela ibiphila kuqala bekungenye indlela. So ke umuntu onemntwana uyasifaka isidwaba esigcawini, uyayishisa inyongo. Khumbula laphana uyayifaka uyayilokhuza inyongo, uyachelwa ngenyongo. Khumbula laphana esigcawini ukuthi kukhuphuka umthimba uzothemeleza. Usungakhulumi nabaphilayo kuphela, usukusho kwabaphilayo kanye nabangasekho. So isigcawu siyahlonishwa. Isigcawu ingakho esigcawini unganqingula noma ngaphi, ungenzwa noma yini. Ungeke futhi ushaya umuntu esigcawini, kumele uhlawule inkomo, uye konkosi, ufike uhlawule inkomo, ushaya umuntu esigcawini, ngoba indawo leyana esithatha njengendawo esingayicishe siyifanise njengesibanga, ngoba umthi abathi abagani noma bebuya khona laphana bese beye esibayeni befike bethemeleze nabo. Uma besuka ngesigcawini athi kuthemeleza umthimba, uma udwendwe selibuyela ngaphakathi ekhaya, kufike kuthengelezwe kuphi abaloko abakhona ekhaya bethemeleze esibayeni. Kugiwe khona esibayeni, kugiwe kube mnandi kanti besafaka imvunulo ngaphambi kuba beyoshintsha. Umsamo ke isibaya, khumbula ngangasho le ntathimi, nomsamo umgogodlo, isibaya umsamo umgogodlo omkhulu. Ingakho siqonda nendlela kwagogo yangenhla ukwakhiwa kwazo. Asinendaba ke nezifundiswa abakutshela hayi mesibe ngaphandle tontoni. Umuntu nje umefaka isidwaba, umegani ufaka isidwaba, unengane akanayo. Esigcawini kuyahlonishwa, kunamakhehla asuke kunabanikazi abaganiwe ababuyiswa balethwe ekhaya, ngoba kabuyisa umuntu ongenawo unkosikazi, ongenaso isigcawu, okuyibona abamenyiwe njengoba kusuke kusina udwendwe nje, baziswa batshela ukuthi sibo sibanibani, sinazi namhlanje ukuthi ingane iyagana usibanibani. Akukwazi ukuthi kuthi umuntu uma ngabe ukuthi unengane akasifaka isidwaba. Esigcawini kuyahlonishwa. Lo nkulumo ukuthi khona enethola khona iphikiseni ayinalo iqiniso. Esigcawini wonke umuntu uyasifaka isidwaba, onengane, ongenayo, oyitshitshi, ongasilona, umegana nje ufaka isidwaba. Uma kubuya esigcawini sekuntamba uchelwa ngenyongo. Kuphela kuhlukana esithebeni, isithebe serious kakhulu, ngoba ngisho ukuthi akekho unkosikazi ongumele ahlale esithebeni esiwakhulula isidaba la ekhaya, lo muntu usendodakazi. Ngilapho nje, ngiyabonga ithuba.